Mhlawumbe ungakusibeka isithomeni uyini umalaleveva njengoba sesizwa ukuthi kunama cases la akhona asenzakele. Yini umalaleveva? Umalaleveva isifo esitholakala ngokuthi ulunywe umaskito usuke ube nokutheleleka ngawo umalaleveva. So into eyenzakalayo umaskito suthuluma umuntu osuke enegciwane likaMalalaveva thola igazi kuyena. Then bese ke uyahamba ke kusuke kulo umaskito wesifazane because lo wesilisa cha wona awunawo uyakuluma nje futhi ukubangela umsindo lo ngabanga umsindo ilo wesifazane ofika kuwena ugcoba ukuthomisa ukufaka amathe enzela ukuthi ungezwa lutho ubona sekudumbadumbile yebo. Iziphi indlela ongabona ngazo ukuthi cha sekuyiwona kumalaleveva lo? Ngiyajabula nje ukuthi ngiyakhumbula ukhona oke washo ukuthi uyajuluka esinye zezimpawu zomalaleveva lezi ukuthi uyajuluka uzizwa nje ujuluka uthi usajuluka kanjalo vele ugodole futhi hawu ufuna ukumbatha uphathwe ikhanda elingapheli elingahlula noma ngabe sikuthatha mhlambe amaphilisi enhlungu lidlulele liye phambili uthola ukuthi amalungu omzimba ababhlungu ube nokucanuzela kwenhliziyo ungaba nanokuthi mhlambe ube ngazathi ufuna ukuphathwa inzululwane siyezi uwe bese uyahema ke mase ungene kakhulu kuwena usuzohema ubone ngazathi cha lokho kubalile ngeke ngakuzwa kodwa nje ukuhema ilapho engakafiki khona ilapho kuphela engakafiki khona. So ke kubalekile ukuthi uma nje ubona nje uba nalezi impawu lezi uthume emtholampilo.